uphile uphushi uphumelele ngabo pastor Johnny Sabik sibekudaba lwamaphupho njengenjwayelo inamba isetshenziswa kuphela umuntu oyimember from 9 to 5 uyamfonela ku WhatsApp Monday to Friday kuphela Sunday asisondweni Eqiniso sithole pastor linjani ngicela ungichazele lapha ngikupheka izinyo lami ngifuna ukuphuma liqheka kakhulu bese ngiyazama ukudonsa la yala ukuphuma kodwa ke beliqheka amen. She was trying to extract, I don't know, is she, maybe not, maybe not, maybe I don't know. So Uqiniso was trying to extract izinyo that was loose, iqheka kakhulu ngendlela ukuthi belingaphuma namanje ukuthi kumele likhipha liphuma. Okay, nangisingabusho. One, ngokujwayelekile uma ngize uphupho oqedelwa izinyo uphawu olubi uma wehluleka ukulukhipha lokho kusho ukuthi kungenzeka ukuthi wena ujola nomuntu owuhlupho kodwa ungakwazi ukumlahla noma ungakwazi ukuthi umlahle umkhiphe empilweni yakho noma ngoba seKorinte bokuqala chapter 7 verse 13 nomfazi uma enendoda engakholwayo yona ke ivuma ukuhlala naye angayishiyi indoda. 2 kwesinye isikhathi uma uphupho uqedelwa izinyo uphawu lokuma wehluleka ukulikhipha lokho ngasho ukuthi kungenzeka unomngani ombuluzayo kodwa ongafuni ukuphuma empilweni yakho noma uqhele empilweni yakho. Isaiah 25 verse 9 verse 19 Isaiah 25 verse 19 ukuthemba ombuluzayo ngosuku lokuhlupheka kunjengezinyo eliphukileyo. Number 3 kuyenzeka uma uphupha uqedelwa izinyo ngoba uphawu lokuma wehluleka ukulikhipha lokho kusho ukuthi kungenzeka unenkinga emsebenzini ngenxa yokungazinzi kwalesi sikhulu osibambele noma kwalo msebenzi osebenzayo kodwa uma uzama ukwesula abawuvumeli bayanqaba inganjalo. 4 ngokwesintu-ke number 4 ngokwesintu uma kungenzeka uphupho uqedelwa izinyo kuyaba uphawu olubi uma wehluleka ukulikhipha lokho kusho ukuthi ngeze uyakhonjiswa la ukuthi kunedlozi okukanye ithongo elibi kodwa lingafuni ukuqhela futhi ingavela komunye umuntu uma ukuthi bekunemizamo yokulungisa impilo yakhe ezama ukuyihlambulula ezama ukulungisa eqhelisa imimoya emibi bese livela iphupho enyayo ngoba lesi sidalo esingafuni ukuqhela kodwa esibi yabona asivale. Number 5 futhi uma uphupha uqedelwa izinyo kungaba uphawu lobumoya ukulikhipha ngoba lungabuye lento ivele ukuthi kungenzeka uyehluleka ukuxazulula izinkinga ezikhona njengamanje futhi ezikuhluphayo. Siyabonga.